Everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Super Stories, and today I'm talking about Genesis guys. We are just updating you ukuthi yini ongase expect kuleli viki elizoqala. Ngizokhumbula guys ukuthi last week bekufanele ngabe ke ubonke uyolobola ke uowethu, kodwa ke Maruna happened and ubonke had to rush and save impilo ke kaMaruna. But guys, I'm asking myself ukuthi ubonke uhambe wasave impilo kaMaruna kwangathi ayikho into ekufanele ayenze ngalolu suku. Wavele wakhohlwa nje indaba ebefaya abesemalobolweni. Abantu kudala ke basho bathi ke ubonke uthanda uMaruna not uowethu. So guys, into ezokwenza leli viki ke elizoqala ukuthi ke uowethu guys uzolahleka ke, bazothola imoto yakhe ke ehlathini. Kodwa ke bagcine bengazi ukuthi ke yena ke ushone kuphi, ongacaci ke even nakumathiza ukuthi ke uzoyibulala noma ke kuzokwenzekalani ke ngaye, kodwa nje the whole week she will be missing and uMaruna is a suspect number 1. Ubonke guys uzama ukuchaza ukuthi kwenzekeni kahle kahle guys beyokwenza into right, but ke ngoba ubonke kanye noMaruna akekho umuntu ozokwazi ukuthi ke ababelieve. Maruna is suspect number 1, akafunwa muntu manje nasemusicini, akasafunwa muntu. Ngapha uGabriel naye uyamshouta uthi ke umkhoste imali eningi njengoba ke kade dayisa ngaye. Guys, uGabriel uyahlanya ekhanda, yabona manje khona indoda ehlanyayo usho ke uGabriel. But ke guys, yeah, that's what you can expect kwi-Genesis kuleli viki elizoqala. Amalobolo ke awahambanga kahle, kusho ukuthi awukho kumshado kaowethu kanye ke nobonko, and I don't think ukuthi ubonke guys will be able to marry uMaruna because of the history. Nanokuthi ke guys, with the Thabethe family will never accept, especially Felicia will never accept uMaruna njengoba phela ke wakwabo umnakwabo anyway. So that brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.